Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahlana zindaba ze1 KZN TV nifundela uphilano kaCebe kukhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Ukhongolose uzinuka amakhwapha. Ishiphelene ngesiteleka sabamatekisi eThekwini. Kanti yaqhubeka impi yokulwa nesengculaza. Nina bakaMpomposho omnyama sanemukela kwindaba zethu ze1 KZN TV. Ubuholi bokhongolose kulesifundazwe saKwaZulu Natal bahambele kumhlangano obizwe ikomiti elibhekele ukusebenza kweANC kuzwelonke. Kulo mhlangano imbiko iqagula ukuthi kudingidwa ngokungenzi kahle kwaleli qembu kwaZulu Natal okhethenwa ngoNhlaba kwaze kwagcina ngokuthi kiphume ke emandleni isebenze ngokubambisana namanye amaqembu. Lo mhlangano ubuhlanganisa neANC esifundazweni saseGoli, kodwa ngokuqondana nomhlangano kahulumeni besifundazwe sakhona, ubuholi beANC eGoli abange bosaba ingxenye yawo. Izinto ezibhekwe ngabomvu yilo udaba lokulahlekelwa kwesifundazwe kwaZulu Natal okhethweni lukazwelonke obelungomhla ka-29 kuMeyi kubona lo nyaka. Kanti nasesifundazweni saseGoli nabo behlelwa izibalo. iANC esifundazweni kwaZulu Natal ibizwa nje imatasa nezinhlelo ezahlukene ukuzama ukuzakha kabusha ukuze izobuyela ukwethenjwa. Ngesonto ledlule unobhala uBheki Mtolo uzwakale ekhuluma kwisifundo besikwaDukuza ethi bonke abaholi kumele babhekane ngqo ngokudliwa kweANC okhethweni kusekelwa kuzwelonke kuze kushaye emagatsheni. iANC committee national ithole 40% national, meaning NEC lost the country for 40%. I-National Executive Committee elithi uBaba uRamaphosa noBaba uMbalula lost the country for 40%. They must take that responsibility. Today we are taking our own responsibility, Slotuma, of losing the province to 17%. But to prove the comrade here in his ward has won. Now when uma ubhizi ugxeka uRamaphosa ugxeka uMbalula sibusibaka kanti lento ebenza uRamaphosa noMbalula yini bengayenzange wa20. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261. Abemboni ezokuthutha ngamatekisi amabanga amade iDurban Long Distance Taxi Association eThekwini kwaZulu Natal bathi kabasazimisele nakancane kuba seyingxoxweni nobuholi bezokuthutha esifundazweni kepha sebefuna obukazwelonke. uBhekisisa Nzunza onguhlalo lo-association uthi kabajike kwabami kukho kokugodla amandla kuze kuba bathola imfuno zabo. uNzunza kusho kanjena kade ekhuluma ke neziko leindaba njengoba namuhla isiteleka salaba sesingenele osukwini losine. Ungenele usuku lwesine umshikashika wabamatekisi amabanga amade iDurban Long Distance Taxi Association wokugodla amandla ngokumisa izimoto zabo ukulayisha abagibeli. Ubuholi balo association buthi ke kabujiki kobukufunayo. Kulokho esimikukho asikwazi ukube sikushintshe ngoba sabasemhlanganene eshowe nososishini abehlukahlukene inqwaba njengoba nje ukhuzwa khulwa ngeMpumalanga sathi uhulumeni akakhipha imoto zabantu emapawundini. Uhulumeni makenze njani akanikeza abantu icertificate. Uhulumeni makenze njani akamisa ushanela ebese sihlala phansi siyaxoxisana ukuthi lapho ebekunamaphutha ngakhona siwalungisa. Manje ke wehlulekile uhulumeni weprovince utazosiza. Sesifuna ke manje kufika inational sizokhulumisana nayo ngoba ngabantu abesibalayishako ngabantu abakhathazekile ingane ikhathazekile kodwa manje sigcina siphoqeleka ukuthi mathi wagodla amandla ethu ngoba sisawagodlile. Umkhizo usuyezwela ejazini kubagibeli njengoba belokhu beqhubeka njalo nokuqhinqa emaranking ngesikhathi iziko lezindaba lihambele irank yaseDurban Station namhlanje ekseni lesithele kwabakazidlodlo abebecisha ukushiswa kwamathayi obekwenzeka kuleya ndawo. Ngaphandle kwalokho kuke kwabonakala amatekisi avale umgwaqo uN2 kanye noN3 laba bakuphile ukuthi ke banesandla kuloko kuphazamiseka. Hayi akuhlangene nawe amatekisi amingi. Amatekisi singawazi. Kanti sebededele uhlu lwezimvume zezimoto ezingaphezulu ka-4,000 abathi ziduvile kazilandiwe. Abemboni baveseke ukukhathazeka ngokushiwo umnyango. Ayizwakali kahle lento. Mayezo zositshela ukuthi kunabantu bemboni akhulume nabo abathi bona bayiqhelelanisa nalokukhuluma ngoba bona banama permit.
Siyababongela ke bona bakwazi ukubanika ama-permit kodwa sinombuzo ukuthi thina sasala kanjani babe ngasiniki ngani thina awethu ama-permit. Ngoba ke bona banawo ama-permit balungeleke bangalayisha bona bezeThekwini labo bantu mawukuthi akubona abantu bala eThekwini. Kodwa kusho ukuthi nathi kofuna mhlazane safika esinqumeni sokuthi siyabuyela siyolayisha engabe thina kuyofuna siqhubeke nesilayishe nabo. Kacace ngokuthi lesiteleka sizophela nini ezindabeni ze1KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Unduna nkulu esifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli utuseke ibanga selihanjwe ngumnyango wezempilo esifundazweni ekunqandeni ukusabalala nokubhebhetheka kwesifo sesandulela engculaza nengculaza uqobo lwayo. Umphemba ube ekhuluma kanjena ngesikhathi kunomgubho wesuku le-World AIDS Day olugujwa ngeminyaka yonke obelade lugujwa eCurrent Sport Ground eMzingazi. Umhlaba wonke ke ubungaze usuku le-World AIDS Day nokusuku olugujwa njalo minyaka yonke njalo ke ngosuku lokuqala kuzibandlela. Lapho ke umphakathi usukuqoqozela ukuthi ke ubambisane ekulweni nesifo sengculaza ubonisa ukweseka labo abaphila naleli gciwane uphinde ukukhumbule labo abashone ngenxa yalo. Lo mkhankaso ke uqale ngokuthi undunankulu KwaZulu-Natal aholeke ithimba nalapho ke bebehambele khona umtholampilo uMbonambi Clinic ukuthi ke ukubheka ukuthi umphakathi uthola usizo lwezempilo olufanele yini. Uhambo lwethu kwezivumelane ngokuthi fanele siqale sizobuka iservice le yezempilo elapha eMfolozi la sesithoze kakhulu ukubona ukuthi kukhulu kangakanani umsebenzi womnyango lwezempilo ngoba ama-clinic kakhulukazi thina sasazi ukuthi uma uphethwe umkhuhlane wena wedwa yakhona amasiza amaningi awatholi khona kodwa amaservice esiwathole lapha uma ucabanga nje udokotela wamazinyo ozokwazi ukuba khona abe ingxenye la ngoba sibonile ifacility ekhona esishoda ngokuncane ababelethayo laba abadla imishanguzo yezifo lama kuthiwa amahlala khona neservice ejwayelekile nje eclinic. Sibona ukuthi yenye yama centers la enza ukuthi abantu bakithi bathole usizo eduzane. Umgubho wakulonyaka ungaphansi kwesiqubulo lesithi Equal Rights Equal Care. Umhlaba wonke kuyabungaza sithi ke umlayezo wethu kufanele bonke abanazo baphathwe ngokufana noma ngakuthiwa udayisa umzimba noma ngakuthiwa uthandana nempilo ofanayo uma beya emtholampilo noma ebhedlela kufanele bafike baphathwe ngokufana wonke umuntu anikezwe inhlonipho kuyona yona. Sikhuthaza umphakathi okwazi ukuphilisana nawo bonke abantu abanensele ezahlukahlukene sibe sigcizelela ukuthi laba abangethwe yiso phela bagadeke ukuthi bayidla ngokufanelekile imishanguzo. Ungqongqoshe wezempilo nomagugu uqoqozela abantu kuba badle ngemishanguzo yabo ukuze ke kulawuleke igciwane. Ekileke ukuthi ngempela abantu abadla imishanguzo baqhubeke nayo. Siyazi kona ukuthi kunzima ukuhlala udla amaphilisi usuku nosuku impilo yakho yonke. Kodwa ngoba iyona ndlela manje noma yilona thuluzi lokusiphilisa. Siyacela abantu bakithi ukuthi baqhubeke nemishanguzo. Okuhleke nokukhulu esike-emphasizeayo ukuthi imishanguzo akusiwo nje ama-ARVs. Abantu banamishanguzo eminingi ehlukahlukene abayidlayo. Abanesifo sikashukela banemishanguzo yabo. Abanesifo se-BP banemishanguzo yabo. Nabo badla amaphilisi usuku nosuku. Njengoba ke beqale emtholampilo ezinye ke zezinkinga esibhekene nalomtholampilo wakwaMbonambi ukushoda kwabasebenzi inkinga yamanzi kanjalo ke nenkinga yokuhamba kagesi okuphazamisa ukusebenza kulomtholampilo ngezikhathi ke zasebusuku. UNomagugu Simelane ongqongqoshe uthi ke lenkinga isixazululekile njengoba ke sekhona ama generator afakiwe. I-generator bikhona kwi-clinic njengoba onke ama-clinics ethu ebanawo. Inkinga ebenkulu ke ukuthi abantu abasebenza khona e-clinic bebengakwazi kahle ukuthi uma ngabe sekuhamba ugesi iyasebenza i-generator kwaphela udiesel icinywapi. So kusho ukuthi ke ama-workshop nje amancane lawo okufuna siwenze yayiseyalimala ke le generator ebikhona. Isifikile ke intsha ifikile last week or the week before that and sebeqalile bayabakhombisa bayakwazi ukuthi bayisebenzise. Ngicabanga ukuthi mhlambe kuyofuna sixoxe nawo umnyango umasipala sibone ukuthi abakwazi yini ukuthi banga-affect phela nangabe ngoba akuseyona i-load shedding le eyenzakane ba-affectayo i-load reduction eyenziwa umasipala. So sizoxoxa ke nomasipala sibone ukuthi ngempela ayikho yini indlela yokuthi i-clinic ibe exempted kuleyo process leyo. Babeke sebedlulele enkundleni yezemidlalo nalapho ke bekulindeleke khona umphakathi ukubuza ulalela izinkulumo lezi ke izindaba ze1KZN TV. Ngikusamukela Ngqulunga ngisemzingazi.
Ziyathusa ke ibalo zokunukubeza ngokocansi kwabantwana njengoba ke inhlangano Lifeline iveza ukuthi isikhathi sama-holiday ilapho kwezinyuka khona. Umqondisi kule nhlangano kwisifunda saseMgungundlovu uSinike Obiyela uthi itheku lihamba phambili kulandela uMgungundlovu, uMzinyathi, Harry Gwala kanye namanye amadolobha. Umenzi uthi ke igameko zaseyindaweni zasemakhaya kazibikwa kalula ngenxa kwentuleka kweinsiza eduzane. Inhlangano iLifeline ithi ziyathusa izibalo zokudlungulwa kwabesifazane kanye nezingane kwisifundazwe iKwaZulu-Natal. Ama-cases okudlungulwa kwezingane angesisho sehlile as uLifeline ngoba asibaboni ehlile thina njenge-organization. If uzobuka indaba ye-rape kuwona wonke lama districts esebenza ngawo 5, uMgungundlovu usawu number 1 namanje usalida makuziwa kuma cases e-rape, and I know ukuthi KZN as a whole uMgungundlovu number 2 kuqala iTheku, then uMgungundlovu is second. So you can just see ukuthi again it doesn't matter ukuthi ubuka ngalephiso akwehlile. Ingane ezineminyaka engaphansi kwe-18 namanje zisahamba phambili ekulungulweni, but eyirisho kakhulu lezi under iminyaka ewu-12 yizona kakhulu lezi ezidlungulayo, and kuyasikhathaza kakhulu ngoba inamba ijwayele ukunyuka njalo ngama-Easter ziyanyuka kakhulu, ngo-June July school holidays ziyanyuka kakhulu, ngo-December ke kusuke sekuvalwe ngehlahla. So onke lawo ma-cases afika ngoJanuary kuthina asuke sekukhombisa ingane edlunguliwe ngo-December. Njengoba kuzobe festive season siyazi ukuthi baningi kakhulu abantwana abazobhekana nesimo esibuhlungu kakhulu la bezodlungulwa khona. Ubiyela uthi ingqinamba ababhekana nayo ngezigameko ezenzeka ezindaweni zasemakhaya uvalo emndenini lokubika nokuthi izinsiza zikude nabo. Ey'ndaweni ezisemakhaya kakhulu esingancoma noma sikusho KZN esingesikusho ngamanye ama-province, i-KZN iyenza ukuthi ema-police stations amaningi akhona kube nama-social workers asebenza kulawo ama-police stations ukuze anikeze usizo ey'ndaweni ezisemakhaya. So ngiyazi ukuthi njengoba ngithi mina ngisebenza ka-Lifeline Pietermaritzburg kunozakwethu ababili uLifeline Durban noLifeline Zululand nabo abanikeza ama-services acisha afane nalabo esiwanikezayo ema-police stations. Okusho ukuthi umuntu uma esey'ndaweni zasemakhaya kuwona wonke ama-districts akhona ku-KZN uyakwazi ukuthi police station eseduzane naye afike acela ukuthi ucela ukukhuluma no-social worker okuyena ozobe ezomlekelela ngokomoya, akhulume naye amnikeze ukwaluleka ngokwengqondo, mhlawumbe futhi amlekelele ukuthi egcine ivulile case. Kodwa lezo zinto uthola ukuthi kulama police station amancanyana still lo service ayikho. Ubiyela uthi ukuhlukunyezwa ngokodlame lwasekhaya nolobulili phecelezi i-GBV lisaphezulu. When it comes to gender-based violence, unfortunately we haven't reached the point where we want to be. Ukube kuyangathi we would have reduced it drastically, but we're not there yet. I think from beginning of the year up to now, we already, with Umgungundlovu districts leading as usual, we're already sitting over 3,600 new GBV cases that uLifeline have supported this year. Ezindabeni zaKZN TV ngo-Ayanda Dube Mgungundlovu. Ake siyetoleni nabesilo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Ukhongolose uzinuka amakhwapha. Ishiphelene ngesiteleka sabamatekisi eThekwini. Kanti yaqhubeka impi yokulwa nesengculaza. Ngemuva kwezikhalazo zomphakathi wangena kwimashini okuthula ufuna ukubuyisa isigungu esilwa nobugebengu edolobheni lasePort Shepstone. Lesi sigungu ke sesibuyile sesiqalile siyasebenza. Uhlalo lesi sigungu ukhangelana incaluza uthi lesi sigungu sasungulwa abemboni amatekisi eSantaco ngaphansi kwesifunda sasoGwini. Ngemuva kokubona leli dolobha seliphenduka inkundla yegcwele. Uthi ke izathu sokubuyisa lesi sigungu ngenxa yezikhalo zomphakathi. Ngemuva kokuthi umphakathi wakhela idolobha laseSayidi ubamba imashe nokuthula ufuna kubuyiswa isigungu esilwa nobugebengu kuleli dolobha, lesigungu sigcine sibuyile. Ngokusho kwasihlalo walesi sigungu esilwa nobugebengu, lesigungu sasungulwa abemboni yamatekisi uSantaco kwisifunda ugu. Uthi lesigungu basibuyise ngemuva kwezikhalazo zomphakathi obusuzizwe ungaphephile. Emva kwezingxoxo ezingasanelisanga thina abaphathi beforum ngenxa ukuthi iforum sasisungule ngenxa yokuthi sifuna ukusizakala umphakathi esiwuthuthayo soletha kule dolobha lasePort Shepstone, sibuyiselile iforum phezukwazona izinkinga ezikhona. Umphakathi mayifika iforum iqala iforum
ugigize onke amakhona edolobha lase Port Shepstone. Amaphara azibonelile nje avela sheshe agoduka ayazi ukuthi isimo sesishubile. Uthi abantu abanesifiso sokuhambela leli dolobha bangeza seliphephile njengoba lesi sigungu sesibuyile. Cha umoya ePort Shepstone office ukuvakashela ePort Shepstone angavakasha nje ePort Shepstone. Si ready ukuthi sisize umphakathi ePort Shepstone ukubhekana nezinkinga ezizoba khona njengoba kuza ama-holiday. I-forum ikhona. Abantu abeze nomnotho abawulethe ePort Shepstone. Mhlambe ngenye imini umasipala wobona ukuthi iforum iyaliklini idolobha lawo njengoba uthulile nje umasipala ungasho lutho ngeforum. Kubukeka ngathi iforum kumasipala i-useless kodwa iklina idolobha. Osomabhizinisi ePort Shepstone bathulile engathi iforum abayiboni iyasiza. Engathi abayiboni imboni yamatekisi uthi libambile iqhaza kwezokuphepha ePort Shepstone. Uthi njengoba lesigungu sisebenza ayikho inkokhelo ehleliwe. Ngakho bacela usizo lomphakathi ulekelele ukuze nabo bakwazi ukubeka isinkwe etafuleni. Umphakathi ofisa ukuthi ulekelele ngoba lamadoda anemizi yawo kufanele ayondle. Solwakha uhlelo lapho kuzofakwa khona ama-donation. Siyawacela ama-donation umphakathi kungabe ukucela ukuthi iforum ayibuyele isebenze bese nisonga izandla bese singazi ukuthi iforum niyayibona ukuthi usizo kunina njengoba benithulile yonke leminyaka iqalile iforum. Kodwa kuyakhombisa manje ukuthi niyalibona usizo lweforum. Siyacela ke nilule izandla lapho sobeka khona amabhokisi umuntu ashiye nje i-donation yakhe sohlanganisa litholakala igqongo lempuphu njengoba kuzokhisimusi. Usihlalo wabadayisi basemgaqweni ogwini uthi baye kweseka ukubuyiswa kwalesi sigungu futhi banxusa silekelelwe. Ngokubuya kweforum sijabulile kakhulu. Yize ke noma kunengqinamba ezikhona ezithi iforum nawo seyidonsa ngazima ngokwezimali. Siyazama ke nathi ke sibadayisi ukuthi sifake lo R2 omncane ukuze nabo bakwazi ukujabula. Kodwa kona isimo nje sokubuya kweforum kusijabulise kakhulu ngoba bosokunesimo sobugebengu obosokubuyile okwakungekho. Lumbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Kube injabulo yodwa kumphakathi wasenzala eMsinga KwaZulu-Natal ngathi ukuhlomula ngebholoho lezinyawo elakho ngosomabhizinisi wasendaweni. Lo mphakathi usebebaningi abantu asebemukile ebholohweni lezimoto elahamba phansi ngenxa yokuthi ke liyagqibeka uma ngabe kunetha imvula enkulu. Baveza nokuthi ke izingane zesikole beziwela kanzima uma ngabe ziye ezikoleni kwesinye isikhathi zingayeke nokulibhada khona. Umphakathi wasenzala eMsinga uthi bekunzima ukuwela uma kunethe kakhulu imvula ngoba umfula ubugcwala umphose ibhloho elihamba phansi bese kephoqa ukuba basiza abantwana bezikole ukuba bawele. Laba basho kanje ngesikhathi kuvulwa ibhloho lezinyawo elakhiwe somabhizinisi wendawo. Siphume sizobeletha abantwana sibawelise. Ngesikhathi sesibawelisile kwesisikhathi kuphonse kokunye ngesicathulo kushibilike la ngezansi ngoba bebehamba la ngezansi begxuma khona bethi bayawela. Washibili komunye kwaphonse isicathulo. Yakhala ingane isazi ukuthi izocathulani esikoleni manje kodwa sesiyiwelisile. Sabona ubunzima lapho ngoba manje isikhaliso ukuthi isicathulo izokwenze njani manje esikoleni. Uma ifika esikoleni zifunde khona zimanzi zinjalo. Akukho ukuthi izothi uzoyikhipha ngoba iclass lonke mhlambe mabili. Bazofunda nje benjalo. Usomabhizinisi uVumani Shelembe uthi kwaba iphupho lakhe leli. Ade ngiphatha buhlungu ngabi la uthole ngiyawela la ngihamba isinga zami ezikoleni nazi ezinye ingane lazimile azikwazi ukuwela kwesinye isikhathi uthola ngize ngibuye ngemonto ngibawelise ngibuye abanye uthola ukuthi baze bengene umfundo ugcwele ngencencenzezi kufanele besikoleni beyimsebenzini bengene bemuke ibridge lingedlela ko 50,000 ngoba okunyeke besibuye siyibambele thina ngezandla bengeza ngezandla zami yonke into ukushisela insimbi kube nezinsizwa ke bengiqashile ke izona bezingilekelela lana ukuthi sime ngoba simbile sashona phansi la. Ubuholi bomdabu bushayile ihlombe lesenzo. Siyazi ukuthi izikole nokuhamba kusiza igodi eningi akusiza isigodi sasenzala kusizwa nje isizwe samabomvu sakhelene nomakhabela sakhelene nezinye izizwe asukubonge lokho somkhandlo semabomvini. Kanti iqembu lomkhonto wesizwe bele ingxenye kuvulwa kwaleli bhloho
lithi liyakuthakasela lokho kuzosiza umphakathi. Nathi sumkhonto ke siyayithanda into ezinhle. Sabonga nje masithola isimemo sesifikeleke la sikhona phela ebridgeini siyalibona libe lihle kakhulu ibridge usebenzile umphakathi wala unendoda emadodeni. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisenzala eMsinga. Ake siphinde sithi ishelele itolo nenebesilo sokubuye siqhubeke futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Ukhongolose uzinuka amakhwapha. Ishiphelene ngesiteleka sabamatekisi eThekwini. Kanti yaqhubeka impi yokulwa nesengculaza. Ake sibheke engosini yezomnotho. Randa kuleli ngu-18.13 kuyidola laseMelika libe ngu-23.03 kupondo waseBrithani libe ngu-19.09 uma liqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime ku$2,660.70 i-ounce, kuthi intengo yoyilo ongahluziwe yona ibe ngu-$71.84 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kutuswa kubumbana nokuqhakambisa ukuzwana ngokuzivocavoca emcimbini wezindondo obuhlelo ku-Association ekhetho Umlazi Football Industrial obubanjeleke eMkhambathini. Lo association uhlanganisa kamaqembu ebhola einkampani ezahlukene ezakheleke eKhetho Ridge kanye nakhona ke eMkhambathini. Uhlalwa lenhlangano wayezimen Ndlovu uphinde waveza ukuthi lemidlalo yabalekelela ukugwema kuyiteleka ezike zahlasela embonini. Usihlalo wenhlangano ikhetho Umlazi Football Industrial uWeisman Ndlovu uncoma imidlalo yabo ehlanganisa izinkampani ezahlukene ezakhele iKhetho Ridge namaphethelo. uNdlovu uthi lemidlalo igcina abadlali bephilile ngokwempilo iphinde igweme ukuba khona kweziteleka ezimbonini ezakhele lendawo. Lokhu kuhlalwe ngenkathi lenhlangano isingethe umcimbi wezindondo. Organization ke sayivula noma sayivulela ukuqinisekisa ukuthi ama companies nama players noma namadlali abazokwazi ukudlala. Inhloso ke yaloko uqinisekisa ukuthi mhlambe ke sigcina abadlali noma abasebenzi be fit and be healthy. Ngaphezulu kwaloko uqinisekisa mhlambe ukuthi ke abadlali kanye nabasebenzi behlezi behlangene behlezi bexhumene. Lokho ke suke sikwenzelana sikwenzela ukuthi sizama ukugwema ke mhlambe ke izinto ezingenzeka. Mhlambe uthola ukuthi ke ngoba kuleli ukhalo esikulona noma kule ndawo esikuyona la iKhetho Ridge ke eMlazi sike sahlushwa yiteleka kakhulu abasebenzi ukuthi bayateleka. uNdlovu uphinde waveza ukuthi babone kufanele ukuthi agcineni emva kwemidlalo bakomelisa abadlali kanjalo namaqembu asebenze ngokuzikhandla. Mhlambe ke lama awards lawa unyaka wesibili lo siwenza ngoba sabuka ukuthi kubalekile ukuthi uma ku contest yenza kube khona la so award khona abasebenzi noma ama players. So ke iyonto esiyenzayo le njengoba sekuneminyaka emibili siqalile ukuyenza sikomelise abadlali abasuke benze kahle nama companies asuke enze kahle. Nanokuthi ke into esigqugquzelayo ukuthi ke mhlambe ke bona ke abasebenzi kanye nenkampani zabo zikwazi ukuthi babacele noma babathengele izinto zokwazi ukuthi bakwazi ukugqoka ngendlela ezokwazi ukubukeka ngoba sifuna icompany mayiza kule mcimbi ofana kanje ikwazi ukukhombisa ukuthi ipresentekile ngendlela ekuyiyona. Kanjalo nabadlali abahlomlile bazokwelisa ukujabula kakhulu ngalemkomelo abayitholile kulomcimbi. Icompany iplay tournament le of the season ihlomlile ngithangisa ukubonga nje koza kwethu ngokubambisana kube kuba khona kodwa sakwazi ukubekezela njengabafowethu. Sakwenza konke sakwazi isiqede ngempumelelo sinqobe i-tournament yeKhetho Umlazi ileague yakhona. Ngithangisa nje koza kwethu ukubonga kakhulu ngendlela abayinikele ngayo sabamsana senza ngokufanele. Ngayikhohlwa ke indoda enkulu uMr X June. Teammates bami indlela esibambisane ngayo iphezulu kakhulu futhi siqhubeke esibambisane kanje and ngiyafisa ukuthi nangokuzayo futhi siqhubeke esibambisane kanje. Namanye ama-defender ngicela ukuthi ayimisele ukuze akwazi ukuthi aphumelele athole izinto esiyitholile. Lo mcimbi ubusingathwa okwesibili kulonyaka kanti kulindele ukuthi uqhubeke nangonyaka ozayo. Izindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eKemptown. Ake sibheke naso simo sezulu esingalindeleka.
Iyanene bakaqambu lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangane. Kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu.